Hawu, asibingelele. Wonke umuntu-ke ukhona namhlanje. Siyabingelela wonke umuntu okhona eSouth Africa, emazweni angaphandle, Eastern Cape, Mpangeni, Goli, Durban, ini Mtubatuba. Noma yikuphi la khona umuntu usekhaya, ukuphi. Uyabingelela namhlanje uDr.Spikili. Ngishane zomoya lo ubingelelayo. Uma uvula kuvaliwe emzini yamadoda inqunqule esha amaphiko. Uhamba abangamthanda abezizwe. Uyabingelela-ke namhlanje. Siyambingelela wonke umuntu. Ngibingelela ngempela nje ngikhona la-ke kwaMhlaba uyalingana. Ekhaya la engisebenzela khona. Kodwa-ke ngikwamanye amagumbi noma ngikwesinye sey'godlo nje khona la kwaMhlaba uyalingana. Lapho-ke ngikhona khona ngiyangena-ke kulesi godlo ngolunye usuku. Makukhona okunye nokunye engikwenzayo noma okunye okuthile. Cha-ke ngibingelela nje nabalandeli-ke baka-Dr.Spikili bonke, ama-subscribers, bonke abantu nabasizwa uDr.Spikili wakwaNdlovu, nabangasizwa futhi uDr.Spikili bonke, nabo bonke siyababingelela la khona sithi sanibonani nonke, wonke umuntu siyabingelela. Cha-ke silana kule video nje namhlanje ngane zakwethu. Asinakho okuningi kakhulu esiza nakho kubantu noma azikho indawo ezinkulu kangaka ezitheni esiziphathela abantu. Njengoba-ke ngihlezi ngisho ukuthi uma sike sangena nje senze ividiyo isuke kakhulu kukhona abantu abathile esuke sebengithintile noma-ke esuke sebemthintile uDr.Spikili. Bese-ke emva kwalokho sesiyangena ukuze sizokwazi ukuthi yini into esizokhuluma ngayo ngoba ngihlezi ngisho-ke ngithi-ke kule channel ka-Dr.Spikili asikhulumi ngey'nganekwane, futhi asikhulumi ngezinto ezingaziwa. Sikhuluma ngezinto okuthi noma nawe ufika la ekhaya kaMhlaba uyalingana noma ufika ku-Dr.Spikili ufike lezo zinto oy'fica zikhona. Yilokho nje kakhulu esingakho la. Sisekuthenini-ke abantu abasizakale. Isizathu-ke sokuvela kule video ngoba saphiwa umsebenzi wokuthi sisize abantu noma sikhipha abantu esuke basey'nkingeni sikwazi ukubaxazululela zona. Noma-ke sikhipha abantu esuke basenhluphekweni-ke abaney'nkinga esuke zibaxakile. Noma-ke abantu abaney'nkinga zokuvaleka kwey'nto zabo noma zokuvaleka kwempumelelo yabo. Umsebenzi wethu yiwo loyo-ke esinawo esaphiwa wona ukuthi ngenkathi wena ukhala la ekhaya ngempela la ka-Dr.Spikili sokuze kwaqanjwa-ke igama la kwa-Dr.Spikili kuthiwa ikangena ukhala kodwa-ke uphuma ujabule. Ingempela-ke lawo mandla saphiwa wona ukuthi uma ufika ku-Dr.Spikili ufika wona ukhala kodwa uma usuphuma sowubuyela emuva uzobuyela emuva ujabule. Kunjalo nje ngenxa yokuthi-ke kukhona-ke amandla akhona ayimfihlakalo esinawo la ekhaya esanikezwa wona. Ingakho-ke singanqeni nje ukusho ukuthi cha abantu impela bayosizakala and sibamele ukuthi sibasize. Namuhla-ke kunemibuzo nje abantu abaningi abanye sebenovalo abantu bashaya uvalo abangibuza yona. Bayafona kakhulu bangithinta bebuza imibuzo. Umbuzo-ke uthi-ke kuhluke ngani ukuphakamisa? Manje kakhulu-ke la ekhaya sikhuluma ngendaba yokuphakamisa umsebenzi kakhulu esidila nawo ukuthi siphakamise abantu besuke befuna impumelelo, abavalekelwe iy'nto zabo la esuke zivaleke khona. Thina-ke sibe sesiyavula la kusuke kuvaleke khona, la kusuke kume khona iy'nto zakho. Umsebenzi ka-Dr.Spikili ukuthi bese uyavula lapho bese kuvaleke khona. Manje-ke bayabuza abantu ukuthi kwehluke ngani ukuthwala nokuphakamisa. Impela-ke sizoyichaza le ndaba kafushane ukuthi umehluko wona ukhona ngoba la ekuphakamiseni into enhle, ukuphakamisa kuhle ngokuthi ayikho imigomo obekelwa yona, futhi ukuphakamisa ayikho into eyisilwane noma eyisithixo
esizokunika yona ukuthi wena kumele uthandaze kuyo, ukhuleke kuyona uma ngabe sizokuphakamisa. Kodwa uma sikuphakamisa silungisa wena nje, bese siya-editha, ngoba ukuphakamisa si-editha le nhlanhla yakho. Ikwazi le nhlanhla yakho ukuthi uma ngabe inhlanhla yakho isezingeni eliphansi, unyuka ikwazi ukunyukela ezingeni eliphezulu. Ukuphakamisa kuhluke ngalokho ukuthi sukungenaso isithixo, sukungenayo into ozoyiphakela ozehlezi njalo uyihlabela noma ngonyaka. Kufuna uhlabe iy'nkomo noma uhlabe iy'mbuzi noma uhlabe iklabhu noma uhlabe iy'nkukhu, amagazi ey'nkukhu. Cha, akunjalo ukuphakamisa. Kodwa ukuphakamisa ayikho into oyihlabayo. Uma kungathiwa wena kuyenzeka uyahlaba, kumele wazi ngaso sonke isikhathi ukuthi uhlabela amadlozi akini noma ukugcina amasiko akini, hhayi isiphakamiso. Isiphakamiso kahle kahle asiphakelwa, asondliwa isiphakamiso, akuyona into ezokukalela imigomo nemibandela. Cha, uphila impilo nje enormal njengawo wonke umuntu, uye la uthanda ukuya khona. Akukho ukuthi kumele wena udle ukudla okuthile noma uthande kakhulu inyama noma ugcine usuphuza utshwala uma ngabe uphakanyisiwe. Kodwa uma ngabe uphakanyisiwe, uphila impilo efana nawo wonke umuntu uma kuthiwa wena uphakanyisiwe. Uyedlela nje inyama noma uziphuzele leyo drink le oyiphuzayo noma wenze noma ngabe yini eyenziwa wonke umuntu. Ayikho imigomo. Kuhle ngalokho-ke. Ukuthwala-ke ngeke ngigxile kakhulu ekuthwaleni ngoba kule channel njengoba ngisho ukuthi ngithanda kakhulu ukuthi sikhulume ngezinto ezenziwa u-Dr.Spikili, lezo engizazi ukusuka nokuhlala. Ekuthwaleni kodwa ulwazi enginalo ukuthi ukuthwala kunemigomo obekelwa yona ethile. Kuyashiyashiyana imigomo. Khona eminye imigomo ethile ukuthi uyahlaba, ikhona enye kuthiwa i-contract. Kushiyana ngey'ndlela ey'ningi. Kumele-ke bazi abantu la ukhona khona, la bekhona khona ukuthi uma uphakanyisiwe, into ethileni le yokuphakamisa ayinabungozi futhi ingayibulali muntu. Nawe uyaziphilela nje kufika isikhathi sakho sokuthi uma usuthathwa inkosi sikubizile bese uyahamba. Futhi nanoma ngabe kuthiwa kufika isikhathi sokuthi uyedlula emhlabeni, alihambi ifa ozolenza ngesiphakamiso. Cha, ngoba kuba ifa eliklini nje. Konke namabhizinisi ongabe uwenze ngey'phakamiso akuhambi. Engikwaziyo-ke ngokuthwala amabhizinisi owenze ngey'thwala amanye awo, kuyenzeka uthole ukuthi uma ngabe ungasayigcini imigomo, izinto bese ziyaqala zishona phansi. Ukuphakamisa-ke umshawushile nje kulokhu kuhamba ngaleyo level leyo kuze kuyovalwa. Kuhle ngalokho ukuphakamisa. Awubi umuntu ozohamba ususolwa abantu bathi abantu sebayakuphupha kunjani njani njani, bathi wena abasalali uwena. Indaba yokuphakamisa ihamba lapho. Into eklini le ehlangane nesidalwa sakho, ngoba kukhona abantu abakholwayo. Ungaphakamisa futhi uhambe uphinde ukungenela enkonzweni yakho le oyithandayo ukhonza kuyona, ayibibikho nje inkinga nencane. Isiphakamisa sikulawula ukuthi kumele ube umuntu okhonzayo noma umuntu ongakhonzi. Phela sona sisebenza umsebenzi waso nje, ngoba into le esiyisungulayo, into ekhandwa ithina le isiphakamiso, sisungula ukususa phansi siyofika ekugcineni kwayo. Zinjalo nje indaba. Kodwa-ke ngiyagcizelela kubantu ukuthi noma yinini umuntu uma ngabe ezothatha isiphakamiso, kubalulekile ukuthi aqale ahlole kuqala ukuze ekwazi ukubona iy'nkinga ayisuke ebhekene nazo ukuthi zime kanjani, ngabe zizohambisana yini nesiphakamiso. La ekhaya-ke ka-Dr.Spikili, umuntu singakamuphakamisi, before simphakamise, qala simhlole kuqala, sibone inkinga enayo noma sibone isimo sakho ukuthi sime kanjani. Uma kuthiwa unokugula onakho emzimbeni wakho, soqale sikususe lokho kugula ngaleso sikhathi singakangeni kuwena isiphakamiso. Uma kuthiwa kukhona into eyisinyama onayo emzimbeni kuwena, siqale siyisuse. Vele-ke suke sihlolile ngoba
Asidingi nokuthi uzosichazele ukuthi kwenzekani kuwe, siyibhekela thina ngokwethu, siyibonele thina. Emva kwalokho bese siyayixazulula le nkinga before sifake isiphakamiso kuwena ukuze isiphakamiso singaphazamiseki. Zinjalo-ke indaba. Bayangibuza-ke abantu ukuthi ukuphakamisa ngabe kuyavuselelwa yini? Cha bo, ukuphakamisa kuvuselelwa. Uma usuze waphakanyiswa nje leyo nto leyo isebenza mlibe one way. Sekungaba yilokho nalokho okwenzayo nje okuthile esesikutshele khona uma kuthiwa uyaphakanyiswa. Ukuthi-ke mhlawumpe-ke wena uzohamba uma kuthiwa uye emngcwabeni noma kwenzekani, wenze lokhu nalokhu nalokhu kube kuphela ukuze izinto zakho ziqhubeke zihambe ngolayini o-right. Zinjalo nje indaba zokuphakamisa, ayikho imigomo eyitheni, futhi ukuphakanyiswa akuvuselele. Yilokho nje engithi angikusho-ke kubantu namhlanje. Ngibonge kakhulu futhi ngiyabonga kakhulu kubantu bonke. Sibambisane kahle kakhulu. Bekune-special la ekhaya kwaNdlovu. Ebesithatha inyanga yonke ngasho kubantu ukuthi cha, mase ukuze washaya nje i-15 kule nyanga lesisuka kuyo noma lesikuyo njengamanje, i-special siyavalwa. Sibambisane kakhulu-ke ngane zakwethu, kahle kakhulu kwi-special. Ngiyababonga bonke abantu esisebenzisane nabo, siphathane kahle. Angibonanga nkinga nje, konke nje kuhambe kahle, kuhambe ngendlela. Yilokho nje, akuningi kakhulu-ke. Angeke ngize ngibe mude kakhulu-ke kule video namhlanje. Bengicacisa le ndaba nje yokuphakanyiswa ukuthi abantu mabangashaya uvalo. Umuntu njengalaba sebayithathile nje iphakamiso bangaze bacabanga ukuthi mhlawumpe khona into yokuthwala. Cha, phakanyiswa nje kuhlukene kakhulu kunokuthwala. Umehluko nje yiwo loyo kuphela ukuthi imigomo ayikho ngapha ekuphakanyisweni. Kodwa ngamandla impela umuntu othatha isithwalo nomuntu ophakanyisiwe, mase ngababeka kanje kuyafana nangokusebenza nangokwenhlanhla. Baphakama ngendlela efanayo, ukusebenza kwakhona kunjalo. Injalo nje indaba. So banxusa-ke abantu ukuthi-ke mangabe befisa ukuxhumana no-Dr.Spikili, iy'namba zika-Dr.Spikili izolezo nje azikashintshi nanamhlanje. Inamba ithi 071 106 9603. 071 106 9603. Inamba ka-Dr.Spikili la atholakala kuyona. Sibekezelelane nje ngane zakwethu ngoba le namba ifonelwa abantu abaningi. Angathi umuntu uma ifone kanye nje wangithola. Bese-ke emva kwalokho bese ethi hayi u-Dr.Spikili akalibambe ucingo. Cha, nibaningi. Mhlawumbe niyadlula ngisho ku-100 ngosuku abantu abayibafonela u-Dr.Spikili nabafisa ukuxhumana no-Dr.Spikili. Ikhona lokho okwenza ukuthi-ke uma ufona, uma uyofona kanti ngiyahlola, vele ngaleso sikhathi awuze ukungithola kudlulisa i-30 minutes noma esinye isikhathi uphinde ufone okanye ubhale. Ngizokwazi mina ukubuya kuwe. Ihlezi ikhona nje i-airtime yokuthi uma ngabe umuntu engithintile wangithola ngisheshe ngibuyele kuye noma ngabe kuthiwa usebenzisa iphi network. Kunjalo nje. Zinjalo nje indaba zala kwa-Dr.Spikili. Ama-directions aza la ekhaya yikho vele la kwaMhlaba uyalingana. La esikhona khona, usuke eGoli, usuke eThekwini, usuka kuphi. Wena uthatha iy'moto ngokugibela amateksi. Uthatha iy'moto eziya kwaMhlaba uyalingana eBhambanana, lapho uthi uyakhona. Before ufike eBhambanana kube usuwehla esitobhini okuthiwa isemathayini, lapho wehla khona. Mase wehlile lapho-ke, hhayi-ke kuyothathwa imoto nje khona la kwa-Dr.Spikili eceleni, uhlangatshezwe lapho ukhona khona. Uma uza ngemoto yakho njalo, ungashaya nje iBhambanana noma ushaya iJozini laphaya kwi-location yakho. Zinjalo nje indaba. Aziziningi kakhulu-ke zanamhlanje. Siyabonga kakhulu. Ngicela ningibambe nje evidweni elandelayo. Bye bye nonke. Siyabonga.